Nina nifike nibadlise, nifune benze intando yenu, ebese nijike nibaphingela qede nithi banesicefe. Yekani manje sekuyezwela. Ukuhlala ngabantu besilisa ngoba engekho ozobakhulumela. Mina-ke ngithatha isinqumo namhlanje mina ozobamela. Niqinisile uma nithi abafana izinto. Angithi uma ithanda izolokhu ikulandela, ngisho ungayishaya kangakanani uzoyajikisa, izolokhu ikuphalaza qede ikulandele. Bantu besifazane yekani manje sekuyezwela. Nanokudlala ngemizwa yabo yekani. Nalento yenu yokushutha ukudla nikuphoste ningabaphosti bebe benikhiphile yekeni. Nani maphoyisa ake nime kancane ngokubabopha. Ake nilandele umsuka wendaba uma bebulele owesifazane abazenzi. Laba benu besifazane nithi niyabakhulumela ikona abasibulalela amadoda. Angithi labo balanda imithi ezangomeni qede bakorobhe ngayo endlini zabafana baye badlisa. Bageza ngamanzi anombala. Kuba nenkulumo elungiselelwe uma begeza laba benu besifazane ngifuna athande mina ngedwa. Ngeke ngingambulali indoda uma ngabe sethi akayifuni. Mase nithi bayayiphika iy'ngane. Angithi nina nimithiswa ngabanye iy'ngane niyikhombe kwabanye bazonithemba kanjani-ke abantu besilisa? Mangaki nje amadoda asejele athwethe icala lokudlwengula ebemsulwa. Bantu besifazane yekani manje sekezweni. La sizokhulumela amadoda. Amadoda ahlukumezekayo, ukuhlukumezeka kwamadoda kufihliwe qha bese ukuhlukumezeka kwabesifazane nabantwana. Lokhu nithi abafana bayafana kanti abafana abafani kufana igama elithi abafana.